Hey, Nangalumzus, welcome to the other TV, another episode of Young Jola. Another day, another dollar, another banger, another hot song. Dr. M. Sentumela. Sinibingelele emakhaya. Sesiphinde sabuya ke futhi. Hayi noma besinganga ndawo. Lokusekhona. Bafethu sesibuyile so dokotela bothando siyabonga kakhulu for support nisikhombisa yona nisinika yona siyabona ama subscribers ayakhuphuka kancane bafethu kancane siyabona nama comments amahle namabi siyawathatha asinankinga nalabo bathi hayi Musa lama advice wakho awathatha wabeka eceleni hayi ngifuna ukubatshela ukuthi nabazali vela nibalaleli nabazali vela nibalaleli so ngizontshela ngenkani ngiyadlala bafethu ngiyadlala no bafethu yithi laba yini laba yibo laba ayikhali sinosisa ababili lana bakhala ngenqole njengoba khezi nje kunjalo bakhala ngenqole ukuthi hayi no lenqole lena ngathi ayicacisi ukuthi kwenzakalani dlala ngami siqedwe isikhathi eside kakhulu seyindawonye mangathi hayibo ahlahla ngikho ngedwa la sibabili nginomnaki wethu naye uthi naye uyalwa naye uthi hayi lutho so le ndoda izofika ke izoyicacisa ukuthi kwenzakalani ngabe mhlawumbe sewumseleki kunayo noma hayi sozwa kuyo bosisi ngicela nisondene nizozethula iqhoko ningasabi nje manje iqhubho neseyifaka endlebeni ngithi iqhubho yazibona kude ngathi ilento le uzojwayela fashion Chris uyabona le qiqi mina ngithi iqhubho ngithi shini ngqamlelo koqhubho lokho uzojwayela yabo kuba umZulu vele nina nizazi amacici otherwise ni right siyaphila bhuti wami njani wena sikhona sisiwami njani Ngiyaphila njani right ne siyabonga abafethu ukuthi nibhalele iDweza TV lokho kuchaza ukuthi shuthi nisithembile ukuthi lolu daba nize ngalo singamsiza kodwa ke abaningi sesibasizile abanye basizakala abanye abasizakali kuya ngawe ukuthi lokho sikutshela khona uyakumukelana egcineni usuke singesikishintshe sina bhaleni ukukutshela nje whatever lesikutshela yona nanokuthi sikubonise ukuthi njengoba umbhalile ukuthi uze la okay thina nakhe siza nakho sithina yenza kanje so kumbono nakithi hayi uhlapha uthi siya yabo so whatever ezokwenzeka la bese fikile uguy lowo in and then again yeah so bese sibona igama ngabe ubani sisi sisi Hazel nayi Mike sisi ngabe Hazel yes okay khona uthe bacela khona uthe lapha ku Facebook ucela ukuthi sibabuze neyibongo bafuna ukubasesha la abantu so abantu bafuna abalahliwe awuthi mhlambe kungavuka imishado asazi ngo Hazel ngwahadebe nako ke sezisho ngo Hazel angishongo lutho sengenzela nami in case of emergency abantu abafuna ukuyifunela abantu babo ne hayi lutho so babona ngathi mhlawumbe khona abadlala ngabo then bafuna ukuyiqoqela bona hayi asazi okay my sister njani Ngiyaphila njani ngikho igama ubani Snekuku Wakancuphi now uyaziveza ukuthi abantu abafuna ukusesha lapho bekuthola kahle bazoyidampa le ndoda kahle senzofuna enye indoda kahle senzofuna enye indoda kumele zivele uhlelo yakho nakufuna khona amadoda kahle la kufuna khona nabantombazana kumele nje izokhala no boss sibami singachithi isikhathi eside nethi kwenzakalani ke ukushuthi ngithole imessage efonini yomuntu wami nathi yabo mangithola imessage ibeyibhala usine wakho ufakwa ama hearts yabo kushuthi nami ngibe suspicious ngithatha inamba le bese ngimfonela usine yabo ngifuna ukuthola ukuthi kwenzakalani so usine ya confess ukuthi no bayazwana noGuy and mangithi ngiyabheka ngathi isikhathi sesiside bezwana so nga decide ukuthi ngibhalele iDweza TV ngizokhona ukuthi ngihlanganise nabo ngikhulume nabo okay yeah ekukhulumeni kwakho nabo ufuna kwenzakaleni egcineni mhlawumbe uzokhuluma nabo ukuthi beyeke lento abayenzayo noma uzofuna ukuthi uGuy acacise ukuthi uthanda wena nomthando usine yeah ngifuna kube nesolution ukuthi angicacisele ukuthi kwenzakalani and into yabi iqale kuphi isukapi yaphi and isizathu sayo yini okay igama likaGuy ubani uNkosinathi Nkosinathi yes nesikhathi singana nona Nkosinathi
Sesino 3 years manje. 3 years. Yes. Yinde eyichazile mhla ekushela nkosinathi ebona le ntombi ewena ukuthi ayo nangu Green Mamba 2. Eyayichaze mina kuye uNkosinathi Orion. Wena yini eyachaza kuye Kuye ukuthi uNkosinathi. inkomo njobe sekujikela nje manje. No, uNkosinathi uclean and yabo like it's the type of guy engizwana naye. Oh, okay. Yes, so Okay. Okusho lokho okuthandile. Lo akathathanga. Uphela shutha seklini. no, ukuthathile because mina angithanda ukushare. Angithanda ukushare umuntu. Oh, okay. Yes. So mase kunomuntu wesithathu khona ukushuthi vele lento engangiyibona kuye because ngathi sikhathi bekungathi yimniwani kuyena. Yabo bengazi ukuthi namanje ngazi ukuthi yimniwani usine angimazi. Yes. Okay. Sine ngiyabuza mina usisi la uyachaza Hazel chaza ngendoda yakhe okuyindoda yakho nawe wena uNkosinathi nina sikhathi singana nendawonye ndine echaza ngayo Sina 1 year 6 months. Into engichaza ngaye ukuthi like usachaza namanje le yeah usangichaza. Okay. Clean, Okay. ukind like nje banguye nje. Lo kahle umjito grand oqoso Yeah. uyageza uright. Yeah. Okay. Unomusa. Unomusa. So tshela mina ke isinqumo sakho sizothini ke makuthi uNkosinathi uyafika lana and then uNkosinathi na phela kuyavela ukuthi cha uyathanda nalo umuntu lo akaze kutshela wena ukuthi unentombi because buka ngathi nangu umuntu omdala akaze kutshela ama reflex akaze awukazi umbuze wena wavela wangena nje Ngangena nje. ukuthi khona okhona noma ke khona ngekho so kuphatha kanjani ukuthi khona umuntu okhona kade waba khona shothi uNkosinathi wasandana nawe kuvele kukhona umuntu okhona kuphatha kanjani ukuzwa lokho Angiphathi kahle. Ngoba kuyabonakala nje ukuthi udlala ngami. So isinqumo sakho sothini ke sibona ukuthi udlala ngawe uzoqhubeka naye noma uzomeka noma ufuna ikhethelela ukuyena uzothini Hayi kuzobuya ngayo ukuthi uthini. so uma Ukhetha bani? mayikhetha wena uzovuma phekwa kusethandane nawe kukhona umuntu kodwa engakutshela ukufihlela bese mayifika futhi hayi ukhetha wena Yeah. uzovuma Ngizomvuma. uqhubeka Ngaphela Ngizovuma. uzovuma. Uzovuma ngaliphi? Uzovuma ngoba mhlawumbe uyamthanda noma uzovuma ngoba Cha. uthando lo luzokwenza ukuthi uvume. Yeah, uthanda. Uthando ne? Uthando. Okay. man khathana babili ethi uyakuthanda nawe naye uyamthanda Like shothi ngizomdedela. now share Ngishare. Kanti into eyenza ukuthi ungamdedeli manje ngoba uyazi ukuthi ngikhona yini. Ngithi nawe uzomdedela. Ngimshiyele wena. Yeah. Hayibo. so uzomdedela naye izomshiyela yena Kuzodependa ukuthi angithanda ukushare umuntu wesilisa but for inkani kasisi angeke ngimiyekele. For Inkani yakhe lento yokuthi angitshela ukuthi angeke adedele umuntu wami ngikhona mina engazi ukuthi ngikhona. Yeah. Nje umuntu wakho nje la mangafika ethi cha ukhetha wena bese usise emlwela sesenkingeni thina semele Umtshela kanjani umuntu wami akambe usisefuna umuntu wakhe amadoda amaningi. Hayibo. wena ungenayo vele umuntu before umjida afika ku wawuvele uavailable ku market noma Benginayo umuntu. so khona wamiyeka Yeah. for yena kodwa yena wangakutshela ukuthi khona umuntu anayo Yeah, ngitshela. mokucabanga lapho awubona udlaliwe udlalwe ngawo Ngiyabona ukuthi ngidlaliwe. kodwa ke sale seyilimazi yetsheni Yeah. uzoqhubeka. Ngizoqhubeka. Uzoqhubeka umthandi. Kusenani? Uzoqhubeka umthandi ngalendlela le obumthanda ngayo nje or ngendlela umthanda ngayo. Indlela engimthanda ngayo. Niqhubeke nibe happy. Okay. Hayi wevusi. Akunankinga mfowethu. Uma sister egcina kosuku i-decision yakhe isinqumo sakhe my sister thina into esizelela kahle kahle so siza nina yabo ukuthi nithole iqiniso nimconfront umjida azile mhlawumbe ukuthi sizondecide ukuthi cha ukuthi nje nawe uyibonele ukuthi la khona kukanjani ukhona umuntu adevele khona vele yes nayo Hazel nayabona ukuthi la ikhona kukhona umuntu ose-introduciwe omunye bokuzoba ubungazi wena ukuthi kodwa ke usuyazi manje umjida uzofika ayicacisele naye ukuthi kahle kahle yini la imisele ngayo Yeah ngicela ukuthi unisitholele ake akube jwalo and also kumele nikwazi ukuthi ngizohamba ngiyocasha kuzofuna abantu phakathi kweni kambe or wena kambe or ku date okay all right halala wacabanga kangaka ngathi uyayicabangisisa lento Hayi ngisacabanga nje. okay
Ngiyabuzwa. Kodwa ke my sister ungavumeli ukuthi umuntu edlale ngawe ne. Even to choose wena ngisho ukuthi miyeke. Okay, asithule. Ngisebeyafona. Ngathi kwenye i-call nje Unathi. Natho. Hola. Hi baby kunjani? Ngiyaphila. Uyakhuluma no Hazelini ngathi uyadoubt. Oh manai ukuthi uma ngiyele number ngiyazi. You ready for i-date yethu? I'm more than ready, Sandra Sam. Oh, okay. Ngaphandle like estradini ungeza khona. Inumber kabani kanti? No, ngiboleka ifone angina airtime. Oh, so sesatini. Yes. Okay, hayi, ngiyeza manje nginike nje isikhashanyana. All right, love sharp. Sure. Yezwa nje ukuthi kumnandi kanjani ngapha. Kuka Love Davi. Nawe uyakhuluma kanje nawe, mayikhuluma nawe efonini. Uyakhuluma. Awunayo jealousy nje ubuzo bekhuluma kanje. Awucaba letha nginika umqondo emibili ukuthi ayi ngeke ngiyamiyeka lo mfana. Ngicabanga kaningi. Caba kaningi. Kumele ucabange kaningi. Kumele ucabange kaningi. Ijampile sisiwami. Ijampile. Ubani oyokhokhela le days uyoyikhokhela noma Uyi organize. uhlezi kuyena vele wenza izinto noma nawe. Nekhadi lakhe lihlala kimi. Ha, okay. Hayi uyaflexa noma mhlawumbe iqiniso. No, lihlala kimi. Phela nibe niqamba manje. Yabo, No, niqamba manje. lihlala kimi. Angazi ugeli uyakunika imali unkosinathi. Uyanginika. Uyakuthendela. Angimazi ukuthi usuke ithatha phi. Cha lihlala kimi. Uphatha kanjani kodwa ukuzwa ukuthi indoda yakho, lo ejesi indoda yakho, ikhadi layo ahlali kuyihlala komunye umuntu wesifazane. Ngiphathe kahle. Lokho akunika omunye umqondo futhi usucabangisisa. Yanginika. Okay. Qhubeka ucabangisisa wakafe inkosinathi la. Mele sefika la usucabange kahle. Hayi uyabona mase efike la unkosinathi. Yila yonke into ezocaca No, you khona. can pass mama. Yo. Kodwa ke mina nawe bengicela siyocasha. Even though abantu behalela ukuthi beze ukuthi sikhulumane ngayo. Unfortunately. Hey. Not anytime soon. Unfortunately, kwasholo uZuma umongameli. What unfortunately? Manje nguye loza ngapha na? Yes, yeah. No, okay. Yeah. Qhawe lakho. Manje nje uphatha kanjani manje ngahlele ithi ena ke cha liyaxolisa selithanda lo musha ngoba nje kukhona omusha vele ngoba sekuvuka uthando lusha. Vele ngeke uzuthanda umuntu omusha unomuntu ozwana naye. Kusho njengoba sekunomuntu wesithathu ku relationship yethu vele kumele akhethe. Relax and accessible. Welcome nje kahle be right. Baby. Bafo uhamba kanjani futhi? No, askisi bese askisi ngama camera, askisi ufica kumene umuntu wakho. Yebo nje ngiyaxolisa kho. But igama lami ngovusi uChris lo shootayo sibuya kwaDweza TV into esiyenzayo sihamba senza ama vlog or ama interview about abantu abathandanayo usisi lawo besichazelile ukuthi namhlanje nene date so befuna ukuthi nje sizokufaka imibuzo embalwa melana nothando lweni so uyasichazela la usisi ukuthi sinina 3 years nindawonye and uyasho ukuthi 3 years lo uhappy and uyakuthanda even though ebe khona ama ups and downs yabo bese uthando luphila kanjalo but uyakuthanda and ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe like usendaweni right yini engainvest isikhathi sakhe endaweni wrong kanti wena mhlawumbe unezinye inhlelo ngempilo yakho yabo awumbalile lapho so ufuna ukwazi into kanjalo nje bese ayikho into yabo bese sentetela bese kune present ke futhi ayithengile yabo esizokushiya nayo ipresent ithembe ethina but choice yakhe sizoyishiya kuwe bese niyaqhubeka nothi Hazel ngemile ngabe siyaphuma. Yeah, no akushintsha Into ngibizile yona. akushintsha kukhona ipresent ekhona enizohamba nayo ba surprise yakho akuntshintsha yonke into sese right umama nje ufuna ukwazi ukuthi ngabe uyamthanda yini like the way akuthanda ngakhona uyimisele yini ngaye yabo kuphela ayikho into embi ayikho into wrong. Okay, Hazel. Yes. Uyazi ukuthi ngikuthanda. Ngihlale ngikutshela every day and ngihlale ngizama ngakho konke kusemandleni wami ukuthi ngisiprove kuwe. Ukuthi ngiyakuthanda. Ngendlela futhi eziningi. Uyazi. No, ayilokho nje ufuna ukwazi nalokho nanokuthi ke mhlawumbe ke omunye umbuzo nabafu ukuthi mangathiwa umbamba uzokuthiwa mhlawumbe uyajola umbambe nenye out ungamxolela yini? Hayi. Yabona indlela engimthanda ngayo Hazel.
Hayi bafo lapho angazi noma ngizokwazi. Mathiwa ke ngeke ukwazi. Angazi noma ngizokwazi ukuxolela. Oh yeah, okay. No, I understand ke sinalokho. But then wena ke bafuma ngathi ubamba wena, expect ukuthi axolele yini? Hayi inkosi impela nga-expecta lokho Ukuthi axolele. Kodwa wena ngeke ukwazi ukungixolela mina. ukuthi man akufani. Kanjani? Kukhona man umehluko between umjitha nogeli yabo. But angisho ukuthi akanayo imizwa noma mhlawumbe inhliziyo noma mhlawumbe amehlo okubona noma mhlawumbe ingqondo yokwenza ama feelings okuthatha ama decisions yes. But nje ukuthi mhlawumbe ngikhulunyiswa ukuthi mina angeke ngikhona ukwamukela nje masekuthiwa uhezela kakhulu ukungixolela angazi ukuthi ngizoba yini. But then yena kwamele ukuthi awamukele ukuthi wena ukuthi exolele. Mina ngazama ngakho konke bafo ukuthi angixolele nokuthi ngikhulume naye. Hey ngakwenza nje konke kusemandleni nami. No ngiyakuzwa qhawe lami. No akunankinga ngisingaze sikhuluma kakhulu yabo ngaze kuvuke nezakudala ngangingekho iqala. Ngoba zikhona ziningi. Hayi phela vele uthando lonjalo ngeke kuhlezi kusmooth. No bese akunankinga ngizonidedela niqhubeka nohambo lweni nekwi date yenu. But then sizocela ukuthi sikunikeze ke le surprise le esihamba nayo. I surprise I choice ka mama bathi simsizile ukuthi yabo itholakala lo surprise leyo. Ne. And ushilo tsayo le uzoyithanda ke le ngiyamazi unathi uyayithanda izinto. Uthe hayi uzoyithanda. Present baby starter set date yethu. Okay yazi ukuthi vele. So bafo njengenjwayelo uyazi makushaya ama surprise uye ufihle uyafihlwa uvalwa amehlo something into kanjalo akumele into vele uqhamuka uyibona nje yabo. So ngizocela ukuthi umama ngazi uzofuna ukumvala amehlo. Yes. Noma okay. Gugu. Ngithi gugu. Yabo. Hey hayi yaqala imkhuba. Bafo. Hey wena ngasangizwanga. Bafo izwile noma wezwanga kodwa siyeke. Uyazicela uyayazi lento esiyizelela. Oh yeah. Bafo ngizokubalela kathathu nje ngizobala kathathu akade bahayeza kuzofuna umbalela ka3 bese aphenduka ubaba. Yeah ngambalela azobona I surprise yakhe. Letha vele ayibiza ngegama okay qhuba. 3 2 1 Surprise. Indlela ojike ngayo mfethu ispeed ojike ngaso ngiyasithanda yazi. Ngicela usondela. Konje uthoba igama lakho? Sine bani? Gugu. Okay, no ukuthi ngilizulele igama manje ubafo bethu ubiza wambiza ngogugu. Unamanga. Khona nje manje. Hayibo. Uthi uyazi ukuthi uze ngani la. So mbiza ngogugu. Uyayazi surprise yakhe. Yini uyayazi le show? Cha. Manje yini into eyenza ukuthi upanic because ufika la vele wazongibuza ngama mic why? Kwenzakalani la mfethu? No uzobona khona ukuthi kuyenzakalani ubani lo? Gugu. Ubekwa yini la? Wena ubekwa yini la? Kumele ngiphume nawe Hazel manje. Uhlanganisa no Hazel. Awungazi mina. Ngisabuza yena ngithi. Awukhulume nkosinathi angicacisele ukuthi kwenzakalani la. Isikhathi siyahamba khuluma ungathi ashi ngisho uyazi ukuthi kumele sambe. Hazel igugu intombi yakho. Uthozoqhwela nami. Intombi yakho yakuphi? Intombi yakho yakuphi? Mina ngazi ukuthi ngiyi1 kuwe ugugu intombi yakho yakuphi? Intombi yami ngayithola. Wayithola? Ayilahlekile. Uyithola phi? Endaweni Endaweni la ngihamba khona. Emgruvo yakho lo hlala uya kuyo? Kuzeqinisweni intombi yami ngayithola ebumnandini. Iyazi ngami? Cha. Isizathu sokuthi ujole yini nkosinathi anginelisi? Cha uyanelisa Hazel. Manje ujoliswa yini? Ungilandela idudla uzojola nedudla. Inkinga yakho yini? Hazel. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi Sik-address lokho mama. Usinegugu igama la akusiyena isidudla. Sorry. No, but angeke. Ngicela nje ngesuku angeke ngisakhona nokukhuluma naye. But my sister, yes, awukhona ukukhuluma naye. I'm sorry to cut you off but akwazi ukubiza yena ngesidudla yambamba. Usinegugu igama lakhe yangibamba and you guys came here for this man. Umuntu odlala ngani la inango. Usinegugu akenzeli utho ku. So ucela ukuthi uzama ukuhloniphana lapho yabo ungaqhubeka nendoda yakho. Hazel. Ngicela umamele ne. Ugugu lo umuntu engijola naye and
mina naye sinokuspend isikhathi nje eside ingakho nje negama lakhe livele lapho uyabona imbangela yalokhu ukuthi uGugu lo ngiyamthanda njengoba umbiza ngesidudla ngiyamthanda leyo yangakhona ngoba wazi ukuthi uma umjida yabona manje uzokubekela iqiniso lonke ngibeke nje bhayi etafuleni Hazel portable kahle ngiyaphatheka nje kahle njenge smartphone kodwa nje njenge smartphone yazi ngiyayibona le nkulumo yakho qhubeka mfowethu kodwa nje nami ngithathwe inkanuko ngithathwe inkanuko ku Hazel or cha kuGugu ngoba ngithe mama ngisibuka nami njengendoda ukuthi ngithanda okuhlukile thizeni ngihakuye kufike la wathi washintsha ngathi ngashintsha thola macecece cha kodwa ngithe mangibheka nayo lento leyo ukuthi man ngibathanda abantu abanomzimba njengoGugu especially lesikhathi se-winter mina bafo ngathi okay hayi lutho bafo qhubeka kodwa ke Hazel ngisuka nawe kude ngithanda nje lewe ungakhona ukuthi nje bengisafuna ukuthi ngithi ukushintsha nje kancane imenu yami ungayithatha wena leyo nto mangathiwa yenziwa ku ngithi mina ngidecide ukushintsha imenu manje ungakhona ukuyithatha ngoba phela kusho ukuthi ku relationship kumele kube namameni esiwashintshayo khona hayi angeke ngazwela kimi uzama ukuthini nkosinathi angeke kwehle kamama uzama ukuthini like uhlala ukhuluma into ezipositive like isikhuluma ngefuture plan ifuture kanti wena ubusy naboGugu bengithi nje ngithi ukusitshontsha kancane umuntu engiserious naye la uyakuzwa lokho Gugu Ngiyamuzwa. Ikuphatha kanjani ntombi le? Hayi ngiphathe kahle. Kusho ukuthi vele kuyabonakala ukuthi bengekho serious ngami. beka sitshontsha kuwe So bafo busijontsha wena ngosisigugu. Wena mawubona usisigugu into yokuntshontsha kahle kahle. yokutshontsha into ye-winter Ngiyabuza nje bhuti omdala hayi ngoba mhlambe ngilwa or mhlambe ngizama ukudlala i-character umuntu ongcono ngiyabuza so wena mawubona usisigugu ngabe ubona into yokudlala cha ubonani mfowethu ngibona umuntu o-serious ekumele ngimthathe serious njengoba ngisho nje ukuthi uGugu ngihlangane naye kwahlangana amehlo sure ngathi ukukhuluma naye then kwaba khona lokhu ukhekile ngaphakathi okwakhe ngaphakathi wangichaza naye ngendlela thizeni le yena angichaza ngayo but uHazel umuntu engibuya kude naye uyayibona lento sibuya kude noHazel so bafasiki nje ukuphazamisa kunendlela thizeni uGugu akuchaza ngayo engekho ngapha or engafani ngapha cha khona akufani yiphi lo ndlela thizeni leyo mhlawumbe uGugu umuntu unomoya phansi kakhulu unesizotha nje and noma akhuluma nami uyangibeka kuleya level ukuthi ngiyindoda angisho ukuthi uHazel kanjani kodwa ngibona nje uGugu unendlela nje kungenza ngizizwe njengale yandoda leya uyazeni leyo ndlela before uzojola naye uyazeni indlela kaGugu indlela leyo uthi kwezizizwe njengendoda wena njoba ngisho wena Hazel njoba ngisho ukuthi sesinesikhashanyana ngizikhipha ngisitshontsha noGugu ngibona konke lawo ama qualities la ngikhuluma ngawo anawo ukuthi angeke nifane kodwa ningichaza nobabili kahle kahle nithu ngiyani hayi wena usangena so okay bafo isifiso sakho yini ukuthi mhlawumbe ukhulume nabo bobabili njengamanje ukuthi ubathathe bakho bobabili noma mhlawumbe uqolisa koyedwa uzayi nanga umuntu engiserious naye noma uyabadinga bobabili akakhetha sheshise futhi bafo ay mina ukuze iqinisweni ngafuna ukwenza ukuthi kube nobudlelwano obuya phambili ngoba bese bukhona ukuqalile angifuni ukukhuluma amanga angeke ngikhone ukulahlekelwa uHazel so uGugu uzomtetela or naye ufuna ukumfaka ay ngoba sekunjena njena ngcono ngiphumela obala nje ngibe nje nomuntu oyedwa ezinqobala mfana ngikhethe nje umuntu oyedwa between bona boyithu okubani lo Gugu nathi Nginani? okay uthi ukhethe umuntu oyedwa njengamanje
Okay, ukhetha bani? Khuluma Nkosinathi, khuluma. Siyahamba, isikhathi siyahamba. Ngisho uyazi ukuthi ku-date. Ngiyazi. Cacisa ke sithando sami kushesha. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa bengithi udlelwane bami nawe busazoya phambili. Ngoba impela ngizame ngakho konke ukuthi ngifihle. Ufihle bani? Ufihle uGugu, sorry. Yebo, ngifihle kuHazel. So uGugu kahle kahle ubumtshelile wena ukuthi nomuntu. Cha bengamtsheli kodwa bengizimisele. Ubuzimisele kumtshela. Yeah. U1 year 6 months. U3 years my sister ngala. So wena basically usisi ukhana umtshela manje ukuthi after 1 year ubumfihlile. Yebo. Khana umtshela manje. Yeah. Ukuthi ubumfihlile. Yeah. Ucabanga ukuthi lento emenza ukuthi efile kanjani? Hayi khona izomenza ukuthi afile kabi, izomphula ngempela. Izomphula inhliziyo. Yeah. So ungenze njani ukuyilungisa inhliziyo kaSisigugu ngoba phela inhliziyo yakhe iphokile. Uye wenze njani mase kunje because lento le ikhozwe wena ngokuqamba amanga. Hey khona abafo ngiyafisa ukuthi inhliziyo yakhe uGugu ngiyipholise ngoba uGugu wasukelwa yimina. Kodwa njengoba ngisho ukuthi nami njengendoda Hazel bengineyinhlelo zami zokuthi uGugu ngizomazisa kanjani ngendaba kaHazel. So ukuthi izinto sesisheshe zangihambela zona phambili. Ekumaziseni kwakho uGugu bomazisela ukuthi kumele niyeke into eniyenzayo or bomazisela ukuthi angazi ukuthi ngikhona. Ngoba ngishilo ukuthi uGugu naye ikhona indlela angichaza ngayo. Bengibazisela bengifuna ukumazisela ukuthi akwazi ukuthi ukhona. Ngoba bese mina ngiyaqhubeka ngiba isilima sakho. Into zami ukungitshela yona le. Nawe Hazel makhamba isikhathi bengizokutshela Ukuthi khona uGugu. so uzokwazi after 3 years wena. Ukuthi khona uGugu Nkosinathi. Hazel unama feelings wenu nobabili. Hazel ngenze njani ke manje? And Cacisa bathe khetha awuzwanga ukuthi kuthiweni. No bese ngasho ukuthi akakhethe kukuyena ubafa inhliziyo yakhe uthi cacisa ke Nkosinathi ukuthi wenze njani ngale situation. njengoba bese ngishilo hayi ngiyaxolisa beGugu. uHazel umuntu wami okudala. Umuntu wami okudala and besinenhlelo uyazi naye. Sihlelo okuningi naye. bafo angisho ukuthini kodwa ikhona mhlawumbe indlela uHazel azokuthemba ngayo ukuthi ngoba uwenza lento le uyisho ngoba mhlawumbe balabo babili uHazel uzovuma uHazel niqhubekene kwi-date bese ntamba amfonela uGugu wena umtshela uGugu usuyamazi uHazel bambe kanjalo sisendawonye angeke mhlawumbe kwenzeke into efana nalezo. Cha yabona ngoba sekunje hayi ngishelwe ihlathi nje nami ngibona kuzomela ukuthi liyakhula phela nehlathi liyasha liphinde lihlume futhi kube nesama kunemvula kuphinde kube ihlathi again. kodwa indlela engizimisele ngayo ngefuture yami nje njengomuntu njenge-out kuzomela ngiziqoqe noHazel ngimconvince ngendlela eziningi. Okay. Ufila kanjani? Gogo uzizwa kanjani nangumse kubuza lapho? Mhlawumbe isinqumo sakho sithini mhlawumbe yini ongayisho lana mhlawumbe yini ongayisho kubafo kuzo zonke lezi indaba oyizwayo njengamanje ubungazazi ubuyitshela ukuthi wena yonke into right umnandi kodwa nyamanje nalo usuku lakho sezophela Mina bafethu yini nasixabanisa ngempela nalokho nihloma imibuzo engaka indaba. no sixabanisi bafo la sizama ukulungisa izinto la ukuthi uma isister azi ukuthi impilo yakhe imiphi uqhubeka phi because yena ubekuthanda ubengazi ukuthi unokuthanda unomuntu omthanda udlula yena. Yizwa lonto. So niyajabula ke manje ngoba sekunje. Asijabule siphatheka kabi kanye noGele inhliziyo yami iyafana nekaGele njengamanje. Angijabule njengamanje ihleze la angijabule. Sisigugu ufila kanjani? Cha ipholile inhliziyo yami. Ipholile. Uyamxolela. Usho bese kumele ngijabule sijabule thina manje uGele epholile inhliziyo yakhe kumele asijabule webafo ngoba kunje. Hayi ngizomxolela ngoba kumele ngimove on kodwa ngeke ngiqhubeke naye. Uzoqhubeka nalo kamchuzileyo. Uzoqhubeka nalo kamchuzileyo. Okay. Siyabonga Sisigugu for i-decision yakho. It shows ukuthi into yakho yayimela yabo. I wish nabanye abantu bengafana nawe bengaveli belutheke nje noma kanjani. Yangibam because kube umunye umuntu abuseyakhala manje uthi hawu nani ngithanda indlela oyiphathe ngayo le situation. Wena my brother ngizwile ubuza ubafo ukuthi sizoxabanisa we not here to demolish or in but egcini kosuku mfethu nawe ezindoda kumele ukuthatha isibuko usibeke la uyibheke wena
uyangibamba lento oyenzile i wrong kakhulu ibe wrong kakhulu 1 year 6 months awucabanga ama feelings ase investiwe 3 years awucabanga ama feelings ase investiwe abantu abamshelile banqaba ebatshela usewuthandweni yena Uyangibamba. bethandana naye uzubona labantu abakuchitheli they decided to write for iDuyaza TV ukuthi bevele la in front of ama camera they didn't care ukuthi ubani uzothina emakhaya uyangibamba you wasted isikhathi sika sis ugugu ngala actually you also wasted isikhathi sakhe as well because manje sekunzima ukumove on ngenxa yokuthini wamtshela ukuthi uyamthanda wamthembisa amaphupho so manje kulo 3 years lo akuveli uye ku 3 years kanjalo naye sekunzima ukuthi akuyekele kanjalo but if it was 3 months ngabe mhlawumbe sekushiye phansi but now unethemba ukuthi uzoshintsha I'm not saying hlukanani but mfethu since usumkhethile nayo my sister you need to do better dog because lo mntana lo uthatha isikhathi sakhe inhliziyo yakhe ama feelings akhe mhlawumbe even nezimali zakhe ukuthi akujabulise ngelinye ilanga ezindoda yakhe ukukhombisa ukuthi uyakuthanda but if you're going to keep on disappointing her like that or if you're going to again disappoint her like that when usumkhombisa ukuthi kahle awunendaba naye ngoba umuntu omthandayo ngeke umenze silima kanje especially for 3 years no 1 year 6 months that's a lot so check inqumo zakho mfethu check inqumo zakho I'm happy that my sister uyakunika a second chance because I believe also everyone deserves a second chance angikasho ukuthi ngimnika second chance kodwa Hazel hayike akusukuthi kwaningi lento le ngisho wena uhlala uthi uyemajideni ngama weekend uyemajideni ngizokuthemba nje namajida yiwo la kukaningi niyenzeka lento no khona la uyenza khona ngisho la uhlangane khona noGugu because it's the only time wena oba free ngayo ukuthi uhamba uyemajideni uyazi ukuthi angiphazamisi mawulapha ngithi yini iphutha lokuqala nelokugcina leli ngithi ngizokuthemba kanjani ungangithemba nje Hazel mina ngicabanga ukuthi nginikeze ikhadi lakho mfethu bese uyabona ukuthi wenza kanjani it's either ulungiqhubeka naye uGugu ngisho uGugu ngithole ngikhona ku relationship now wamfihlela ukuthi ngikhona mina Hazel ngiyacela umfihlela uGugu ukuthi ngikhona usenzile imaso yi2 noGugu nami bengizoba yisilimo uthi bosazongitshela ukuthi kunoGugu life yakho because unama feelings wethu so2 ngikwazi ngani ukuthi usazobuye kuGugu mina angeke njengoba ngishilo ukuthi angithi obafonabo bayangibuza lalela ke inkosi nathi ngitshele akusena date and into yami nawe ayisekho uyangizwa ukuthi ngithini ngizokunikeza ikhadi lakho uzobona ukuthi wenza njani noma uhamba no ngoba ubecela ungasondeli mfethu angazi ubecela lokho nje ungenza isilima isikhathi singako lokho ukhuluma izinto ezipositive ukuthi sine future siya plana together kanti uyazi ukuthi ungenza isilima Hazel musuba ne Hazel mamela Hazel thatha ikhadi lakho ungihambele ukusondela kuye bafu ngeke sizena ukuthi uyakuza ukuthi uzobona ukuthi ushona kuphi Hazel after I invested so much love kuwena no nami nginvestile mfethu but ukuthi senza nilima ngekusebenza baba awume kancane Hazel thatha ikhadi lakho ngosinathi No black card. ngicela nimnikeze thatha ikhadi lakho Hazel thatha ikhadi Ngisho ngalento yenzayo yes ngisho angeke ngihlale nawe ungenza isilima like ngilongithandana nawe ungenza isilima isikhathi esingaka si plan i future together like isikhuluma into ezipositive every day kanti uyazi ukuthi unomuntu wena ozona naye kodwa Hazel phambi kwakho amajita ngiyasho ukuthi ngikhetha wena no naphambi kwamanye amajida la ohlala uthi emajideni mawuyojiva wakhetha usineGugu ungazi ukuthi ngikhona pho ikhadi lami nginikelana lithathe angisalifuni lento le singayilungisa no uzoyilungisa mhlawumbe uzolungisa naye usineGugu mina cha ngiyabonga Next mina angilungisi next yo kwasango hey wavela wajump jumpile mngani obuya namakhadi jumpile no ngicabanga ukuthi vusi since osisi sebesithathile isinqumo without wasting isikhathi yabo ngizocela ukuthi mhlawumbe sibadedele bemontweni bese sisala nobhuti omdala mhlawumbe mfowethu sithi ukuxoxa ngihamba yo enjoy date ne Hazel you spend imali yakho udle kahle sha mfowethu waluza kancane bafana angizwa mfowethu waluza baba no mfowethu akusimina ngidabile into mzana yabo thina sisangabafowethu eliqaba kusile ngijabule so as abafowethu futhi nje bayidatshiwe Nqese no sorry mfethu Nqese nkabi yami kodwa inqumo zethu sometimes kunale session sethi indoda nendoda yonqumiswa zeziphilo zayo yophiliswa inqumo zayo yikho ke lokho ebafo inqumo zakho yabanye leziyakuphilisa wakathatha isinqumo wena sokuedenye intombi unanye intombi enhle Hazel uwazi ukuthi uyayithanda kodwa wakhetha ukueda omunye
yabo kube mhlawumbe ukuthi wawungenayo ishow ukuthi uyamthanda awusaqhubeka usasearch ukuthi hayi mhlawumbe ngingathola omunye engimthanda yabo kodwa ukusho wena la ukuthi wawumthanda vele and umuhle mfethu Hazel uyabona na uSnake ukubuhle ngendlela zabe ingafani njengoba kade uchaza kodwa isinqumo sakho ke Shondoni kodwa isinqumo sakho ke mfethu yiso lesinyama manje ma results waso yiwo la kodwa bafethu niyabona into eyenzekile manje mina uphuma endlini beyithethe igame yakhe ithayithi Bale ngisutholile ibambile hayi sangaqhubeka ne trip solo umuntu angithi yiyo imali ibento semsalo phambili kodwa futhi ikhadi yini uyazi ukuthi into engilahlekele manje kuHazel yini yazi wena mfowethu ushawe yini wena ushawe yini yazi yini kushayayo yazi amajita amaningi ayayithuna lento le I think even women as well abantu wena Vusi bayathanda ukuthi bebe nama options lento yenze ubafu manje ama options akhe esemiyekile oyi2 yangibamba and such things my brother they happen but sometimes akunanqes but sometimes kuzomela mfethu ukwazi ukusticka kwi decision yakho yabo ube nomuntu oyi1 and then if uyabona ukuthi mhlawumbe ayisebenzi naye you call it quit you don't have to bhanqa amantombazana waqambela amanga uthi yawathanda wathembisa ifuture ngekho nani ekubeni wazi ukuthi une backup wena baba sithi vele ukujola nyaza kusinto obiqala manje wajola saqala usafunda isikole singabafana isimo sikanje saka kwahlela before noma siyaqala asikaze singehlele bafu but ngisho uyabona ukuthi shuthi ke yikho la kumele ufunde khona ukuthi next time uqhubeka le usiavoid singabe sisenzeka shuthi yazi into ebhlungu manje yini bafu ukuthi sekuyafana manchita ukuthi sengilahlekelwe ukukhona ngekungeka ngoba bengichaza nje ukuthi ugugu sihlangane naye kanjani bafethu ngamajita bafethu ngamajita sibuya khona la sizwe yebo lapho sibuya khona umtshela ukuthi yabo lento yenze manje sibuya khona nathi we've been there the reason why we are doing this show is because nathi we've been there kuke waba ama situation yabo kule situation okuyona sike saba kuyona nathi sadlula kuyona yabo le situation ukuthi udlale mhlawumbe ngamantombazane uhethi sike sawa hate nathi amantombazane but now my brother at the end of the day wonke umuntu kumele akhule emhlabeni wonke umuntu kumele athathe inqumo eziqondile so when this is your chance to grow don't take it ungayithathi kabi ukuthi mhlambe sikuxhaphazile mhlambe sakuluzisa ngentombi zakho wena ithathe lento le as a learning curve ngoba ubafadesho nje ukuthi awufunde la so that mfowethu inqumo zakho zizohamba iqonde afethu awekho manje ngilokho nje kuphela bese nathi bese sivala ishow mhlawumbe uzokwazi ukuqhubeka kuyabantu abantu vele ushayiti ngale card okunikile icard uswipe lapha akusabaleka usiphathe phela toto usambe nawe nkaba sambe naso siqhubeka sikhanse sikhulume sixoxe ini sincane imali binela ababili basicela mfowethu noma ikho sibona usikwatele mfethu sekele ikhofi ayodwa lento inenzayo mina bafethu ungasekela le coffee bese usikwatele cha namanje nje angizazi ukuthi ngenzeni ngithatheni ngihlanganise nani ikhadi lila lisho lutho kimi umuntu engistress ngayo ayime ngasho lutho ngoba mawusithengele ikhofi ke phela mokuthi ayisho lutho mfethu usithengele ikhofi ingabe lekho kuzenza ukuthi Hazel abuye no but kuzokwenza ukuthi lokho wehlisa umoya dedeli guys Lapho usangamfonela uHazel ukhulume nawe umncenge mhlawumbe ungasicela nathi ukuthi kodwa ngekhofi sikhulumele naye emotweni base sihamba ukuthi hayi kuse ubafazi sikhulumile naye uGrande mophe nje ithuba singakukhulumela naye kodwa awusengele ikhofi nowazi machita ngicela ukuvaya okay sha usithengele ikhofi ayicishana mfethu kulungile bese ayicisha ngahamba cha kulungile siyabonga futhi siyabonga nqese mfethu sikhulumela kodwa noHazel uzama umfonela impilo nomthetha ubafa no asijabulile mfethu asijabule siphathe kabi nekhofi singalutholanga but kusempilweni mfethu sometimes you win sometimes you lose Unfortunately ayiluzile eyishinqese hayi asijabule hayi ngoba mhlawumbe ayihlekisi but usuka sicishe ikhofi yabo inkinga ile hayi lo akutabuthatha Chris asiqhubeke so dila nabanye abanenkinga efana mhlawumbe bazosinika ikhofi mhlawumbe take us home